Ngisacela ukubingelela nguMangothobane ISANGOMAsomoya ezinye isipula ngamathambo. Namhlanje kunesifiso engifisa ukukhuluma ngaso mayelana ngemisebenzi eyenziwayo emakhaya. Mawusuke umenywa umsebenzi ungaqondene nawe noma umfowenu noma usisi wakho noma ubani osukenze lo msebenzi athi woza kunomsebenzi okuzobe ngiwenza. Kumele wenze sure ukuthi uba khona. Ezenzela nje noma engakufakanga wena eyoyikhulumela eyoyibongela ezenzela ukuhamba kufanele ube khona. Ngoba ngalesikhathi ewenza lo msebenzi idlozi suke liphelele lonke wena likubona. Wena uzobona sengathi izinto zakho zivaliwe kanti wena usingathi imicimbi yethonga lakini. Ithonga selikuthatha njengomuntu ongekho wena. Kubaleke kakhulu ukuthi noma kuthiwa ubani uma ewenzile umsebenzi ekutshelile ube khona. Ngaphandle kwezizathu ezithize sizokuvimba. Ngalesikhathi amathonga ephelele kuzokwenza umsebenzi loyo yobebonga noma ebikile wena ungekho kungenazizathu kodwa utsheliwe. Ukulethela amasho leyo nto. Ukulethela amasho. Ngaphandle lento ezoyenza mawukuthi iyaphambana nawe. Kodwa umuntu uma ekubikelile ethi ngizobe nginomsebenzi osuku oluthize iyakhona. Ngoba ilesikhathi amathonga azobe ephelele. Nalesikhathi enza umsebenzi uwenzela ini? Noma umzali wakho noma ubani ongasekho iba khona nawe athende lowo mcimbi. Abantu bazi ukuthi ma umuntu enza umsebenzi usuke efuna inhlahla yena kanti akukho kanjani. Njengoba uthethe umuntu ngizofaka abantu abadala ekhaya mase ungezi wena. Usuke engayifakeli yena usuke enifakela nonke. Kubalekile ukuthi umuntu umenze umsebenzi nibe khona nonke lokho nje engize nakho. Ngaphandle mawukuthi ke lowo msebenzi awusumsebenzi oqondile kodwa mawukumsebenzi wethonga ethi ekutshela ukuthi ngizobe ngenzela ubani into ethize uboza. Ngoba ungathi uphuma khona uthola umsebenzi ongcono, uthola izinto zakho ezivalekile seyivuleka. Yebo kunjalo yilokho nje uMangothobane ISANGOMAsomoya ezinye isipula ngamathambo. Siyathokoza.